Khona usefikile. Funda. Ngifuna siqaphele bazalwane Yesu. Hallelujah. Amen. Yes, Ngifuna Lord. siqaphele kakhulu. Romans 11:29 English malikhona noma isiZulu. Funda ke wena ofundayo. Ngicela umemeze mntanami. For the gifts and calling of God are without. This is a serious danger in most local churches today. Hallelujah. Amen. Jesus. I-danger emangalisayo. Hallelujah. The gift and calling of God Yeah. are without repentance Hey. or are irrevocable. Hey. Ukubiza kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki khona. Yes. Hallelujah. You know, lento bisenzela i-problem Yeah. Hey! Yeah. ngoba uma lithi iBhayibheli ukubiza kaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Ingakho sikwazi ukuba nomuntu ohlabelela kahle kodwa ejona. Hey, Nkosi yami. Ingakho sinomuntu oprofetha kudilika intaba kodwa isifebe. Hey, Nkosi yami. Sibe nomuntu oprofetha atshela abantu amagama abatshela ama-phone numbers. Uthi uyabona ulala nabafazi babantu. Hey! Ngoba iy'mphiwo zikaNkulunkulu nokubiza kwakhe akaguquki. uNkulunkulu uma kupha isiphiwo ngawudlala kukuwena ukuthi usiphatha kanjani and uzo-enda kanjani. Akukho uNkulunkulu to maintain your gift. God will never sustain your gift. God will never maintain your gift. He will never give you power to sustain and maintain your gift. It is up to you ukuthi uzo-enda kuphi nale gift. Ukubiza kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Sihlala ngisho usuyisifebe isiphiwo. Isiphiwo sihlala ngisho uthuka abazalwane enkonzweni. Isiphiwo ungafika la uhlabelela usisa ezulwini lesithathu adulele nendoda ebusuku. Lethi thini na? Ithi lethi iy'mphiwo zikaNkulunkulu akaguquki kuzo. That is why sinabantu abaningi ababesindisiwe sebeyizangoma futhi basabhula basatshela abantu iy'nkinga zabo ngoba iy'mphiwo uNkulunkulu aphinde akhuphe isiphiwo. I-gift iyingozi. I-gift uma ungenamoya wokuhlola udidwa i-gift uziphenduke kanti uphenduke esigebengwini. Uma ngabe uyakwazi ukungena ebandleni eligcwele ama-gift uhlala uyithethe usebandleni kanti hhayi ama-gift ubungcwele abukho. I-gift iyahlala ubungcwele bungekho. I-gift iyahlala udakwa ijini. I-gift iyahlala uphinga. I-gift iyahlala uthuka abantu. I-gift iyahlala ugwazela amathenda ukholwa. Iyahlala i-gift. Khona usefikile. Funda. Ngifuna siqaphele bazalwane Yesu. Hallelujah. Amen. Yes, Ngifuna Lord. siqaphele kakhulu. Romans 11:29 English malikhona noma isiZulu. Funda ke wena ofundayo. For the gifts and calling of God are without repentance. Ngicela umemeze mntanami. For the gifts and calling of God are without. This is a serious danger in most local churches today. Hallelujah. Amen. Jesus. I-danger emangalisayo. Hallelujah. The gift and calling of God Yeah. are without repentance Hey. or are irrevocable. Hey. Ukubiza kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki khona. Yes. Hallelujah. You know, lento bisenzela i-problem Yeah. Hey! Yeah. ngoba uma lithi iBhayibheli ukubiza kaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Ingakho sikwazi ukuba nomuntu ohlabelela kahle kodwa ejona. Hey, Nkosi yami. Ingakho sinomuntu oprofetha kudilika intaba kodwa isifebe. Hey, Nkosi yami. Sibe nomuntu oprofetha atshela abantu amagama abatshela ama-phone numbers. Uthi uyabona ulala nabafazi babantu. Hey! Ngoba iy'mphiwo zikaNkulunkulu nokubiza kwakhe akaguquki. uNkulunkulu uma kupha isiphiwo ngawudlala kukuwena ukuthi usiphatha kanjani and uzo-enda kanjani. Akukho uNkulunkulu to maintain your gift. God
gift. God will never maintain your gift. He will never give you power to sustain and maintain your gift. It is up to you who to so end up with another gift. Ukubisa kukaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Sihlala ngisho usuyisifebe isiphiwo. Isiphiwo sihlala ngisho uthuka abazalwane enkonzweni. Isiphiwo ungafika la uhlabelela usisa ezulwini lesithathu adulele nendoda ebusuku. Lethi thini na? Ithi lethi iphiwo sikaNkulunkulu akaguquki kuzo. That is why sinabantu abaningi ababesindisiwe sebeyizangoma futhi basabhula basatshela abantu iy'nkinga zabo ngoba iphiwo uNkulunkulu aphinda akhuphe isiphiwo. Igift iyingozi. Igift uma ungenamoya wokuhlola udidwa igift uziphenduke kanti uphenduke esigebengwini. Uma ngabe uyakwazi ukungena ebandleni eligcwele ama-gift uhlala uyithethe usebandleni kanti hayi ama-gift ubungcwele abukho. Igift iyahlala ubungcwele bungekho. Igift iyahlala udakwa ijini. Igift iyahlala uphinga. Igift iyahlala uthuka abantu. Igift iyahlala ugwazela amathenda ukholwa. Iyahlala igift. Ngoba uNkulunkulu ubiza kwakhe neziphiwo zakhe akaguquki. Yabona nje unala lo sethu uJesu akekho usabiziwe namanje usanikiwe ama-gift. Omaketha basanawo ama-gift. Sinabantu emabandleni abangaphatheki kodwa banama-gift amakhulu. Kuyasiwa nje masekudedelweni uthathandazi unesiphiwo. Masethandazile futhi uthandaza zasale uzwakale futhi uthi uyasikhuphula. Athi sikhuphula becabanga into zakhe yena yisho. Bazalwane, sinabazana abathi behla pulpit babe emfebeni. Sinabafundisa behlala abayothetha umzimba. Kodwa kade bekhuluma isiGreek epulpit. Lento isho ukuthi iphiwo nokubiza kaNkulunkulu akaguquki khona. Akaguquki. Nikhona bazalwane? Akaguquki. Hayi ingozi ke khona ke mama uvuma ebandleni. Ingozi khona ithi abantu abaningi ke babone lawo ma-gift lawo ma-gift bayoqala ibandla kanti uliqala nge-gift. Liyingozi ibandla eliqalwe nge-gift. Ngoba uma uliqale ngesiphiwo isiphiwo asikukhuzi ngisho usubhedwa usindisiwe. Haleluya. Asikukhuzi. Ungaba isitabamlali nabafana enkonzweni. Usindisiwe. Yes Lord. Uyazwa bazalwane? Haleluya. Masikubeka la wenza into eyimangalisayo. Uma ibandla lingaqondi lizothi ibandla akayekwe bafowethu ngoba ugifted. Lithi akayekwe isiphiwo sakhe siyasisisiza ukuthi. Ngoba lo muntu akasakho uyabhidliza. Haleluya. Uyenzela igift isale mama Cindy. Kodwa uthola ukuthi lale umoya oyingcwele akasekho ngoba umoya ingcwele ahlali la kungcole khona. Haleluya. Inde umuntu wenza into engcolile umoya ingcwele uyahambisana. Haleluya. Athi Nkosi yami mase kushumayelana mase kwenzela ayiphiwo bazalwane. uNkulunkulu mekuphila isiphila ukuphile. Amen. Haleluya. Manje ke ingozi enkulu le bandleni efuna ukukhulekela. Ukubiza kaNkulunkulu neziphiwo zakhe akaguquki. Lencane yakhiqiza izingane ebandleni isindisiwe. Magaya idlela ushumayela ingane indalale nazo. Kodwa mawumbiza uninvite uzofika shumayela emzalwane ukhale bonke abantu. Base bajida ngesiphiwo. And isiphiwo sikwenza ube starring phambi kwabanye abantu. Sikwenza uzizwe ukuthi mina. Haleluya. Yabona mose ngento ethi mina. Mase ngimiswe mina. Lento isho ukuthi isiphiwo sikuqhubanga sikhona. Lokubiza kaNkulunkulu khona kodwa usayona lento ayidinga. Abantu abaningi abaneziphiwo ngeke bafice ezulwini. Ngimtshela iqiniso. Abaningi abaneziphiwo ngeke njani? Ngoba sohamba nje ngeke bafice. Tshela mina nofike ngithuka ukuthi lo wayewisa abantu. Lo wayefusa abantu kuma wheelchair.
Nanoma silida abantu bazalwane, bafundisi, noma silida abantu, kufanele sazi ukuthi silida abantu abanhlobo ezimbili. uJesu uMatthew ukhulume about imbuzi, wakhuluma ngezimvu. Hlukene imbuzi nemvu. Angifuni ukungena kakhulu la, kodwa ngikule ndaba ephiwe nje. Ihlukene imbuzi nemvu. Imbuzi siphatha ngendlela yawo, imvu siphatha ngendlela yawo. Njengomuntu owayenza i-agriculture ngayenza ngayithanda, ngasingayinga nase-college ngangenza wona ngiyithanda i-agriculture. Kunezinto engathi uma ngiyifunda kumina zaletha intshumayelo. Uyabona amagusha, izimvu. Because it's one category negusha. Izimvu bazalwane, uma ungafika nazo la zu 1000, lalela angithi sebhetha ingela sebhetha. Uma ungafika nezimvu ezu 1000, ufike enye uyibeke ngale etown, enye uyibeke kule ndawo engayazi, enye uyibeke uzihlukanise zonke within 1 hour suke sesihlangene ndawonye. Hallelujah. Sinomoya wokulangazelela njengoba ubona ngila kuvuma. Hallelujah. Ifuna enye manje. Isikhathi sokukashuka kumabandla namasonto. Isikhathi sokukashuka kumabishop. Isikhathi sokukashuka o-HQ nala. Isikhathi sokukashuka abantu abadumile. Izimvu siyafunana. Siyaswana. Nithi se-Eastern Cape. Ibonele YouTube ithi nangi owakithi. So seyihlangane nini kanti? Siyafunana. Siyakwazi ukuzwana. Sizwana ngephunga ngisho ihlangane etown. Athe ngathi usindisiwe wena. Uthi ngisindisiwe athi nami ngisindisiwe athi ngoluphawu. Wena ngoba wazi ngeke ulibone loluphawu. Kodwa ubumfu lethe esibiza ngezimvu uJesu. Isho ukuthi siyafunana siyazana. Izimvu le. Number 2, izimvu. Uma ungazishiya la mfundisi, uthathe ukudla nje umbila bazalwane uphose la emvini. Ubona zonke ihlangana zithi sizenze. Lale mayihlangana ngamakhanda. Mangabe kufike izodli yahlehla le yenze nale ifike ngala ithi ngaze kuphume yona ingadi kudle ezinye ifika. Sinjalo. Siyabambisana kubo bonke. Lithi iBhayibheli baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Ehlephuleni isinkwa nasemkhulekweni. Lithi iBhayibheli kwangekho ofelayo phakathi kwabo. Masesikhonza awunayo intethiwe yakho. Unento yethu sonke. Ngisuthi uyimvu. Hallelujah. Salwano yimvu. Makhiwa we share. Awunayo into we share. Kona lokomncane we share. Siyahlephulelana amamdlalo. Lokomncane. Izimvu sinjalo. Sinjalo siyathethelana sinika ithi. Izimvu. Ngoba kusithathu kuningi okunye bengakusho. Uma lishisa ilanga nina ngoba nazi nibona ihlangene ngamakhanda nazi kwenze njani. Mabona ihlangene izimvu amagusha. Uzothi uyabona lawa kade eveza amakhanda ngaphezulu lawo shonise phansi. Uvela manje ngamazi ya protect town. Ukuthi sewushiselwe kakhulu dadewethu umfethu. Ake awuthwalisanani umthwalo. Lethe njalo bazalwane. Siyakwazi ukuthwalisana. Hayi wena uthi umabana avefelo sasakhathala lokuya kwakhe. Uyeza nakuwena. Lethi ikhombisa ukuthi awuyoni, awukwazi ukuthwala umthwalo womunye umuntu. Hallelujah. Bafuna sithandazele, ufuna sithandaza ama-hour. Kodwa mhla kufanele uthwalwe nini ukuthandaza 5 minutes. Uyeka uyona imvu. Awuyona imvu. Nkosi ngisize ngibe imvu namhlanje. Angikho lapho. Ngilento nje eyiphiwe. Bese kuba khona izimbuzi. Mawuthi uJesu athi uzoyihlukanisa imbuzi nezimvu. Hallelujah. Imbuzi number 1. Mawungayithatha uyibekela manje. U10 minutes uphela seyihlukene enye ingane. Sigibele ey'ntabeni ziyodwa zenze yonke into. Iy'mbuzi zinjalo. Unenkinga mawuhola ibandla ley'mbuzi. Azilawuleki. Aziphatheki. Uzwa kuthiwa kunenkonzo esekunda sezikhona zitshela nganjengelinto. Sihamba bonke o-6 to 6. Zicabanga ukuthi ziyolanda umoya ingcwele ziyolanda imimoya. Sure. Yile ncane ehleli kwamini. Away.
gijima bonke 626 beba inoma obani on Tom Dick and Harry bakubeka izandla abajola bakubeka izandla bafaka umoya la kuwena ingakho uhlushwa ipornography usindisiwe ingakho uhlushwa ilust bekwa la ngeke ubathi khona umzalo ngeke ubathembe khona umzalo ngeke ubathembe 2 weeks umfundisa ngekho sebeyo fellowship ayo fellowship yindaba ngeke ngizozwela umfundisa ngekho nonsense khonza ngomfundisi wena mayefa manje uyekele ukukholwa ibooks we better in one place we fix it all over bisi nje kwethu abazalana ukudla ufuna ukwetwa nohleze isikhulu ibooks ayikwazi ukusebenza ufuna ukusetshenzelo number 2 amazi ngongelo wayengise lapha engane number 2 imbuzi mazidla mawungachitha ukudla la kusuka yona le ishayithwanelayo ishaye empondweni isele ngayo abakwazi ukushare bayalwa befanele bashare awusithatha isibambele naso ingane eziwu2 nje saphuthuma lapha isitolo senzela abazali ukuthi angizele mina izalwane imbuzi kuphi nomzalwane wathi uyabuthuka wathi uphethwe ile sifo kwathiwa yini le yakudala kwathiwa yini lipos leyo uvuthuka njengamadoda ayesesangweni ayesihlalela lasize sife na asambeni ongcono sivale sife sabo amen khona abazana abanjalo wathipha nje sakumaye yena maye cela imthandazo ufeyile ukho kwimbuzi yomzalwane awukwazi ukushera nabanye abantu character yakho ingcolile wazi ukushera amen kulwa ngishona nezingane zakho izele imbuzi le imbuzi belenza njalo ufika ihlaba yazi imbuzi bazana ingaze liyifithwane lingadli kudla yona manje afuna abazana abanjalo nje makhishwa izinto kwenziwa izinto zithathwa uyena amen lebazalwane ake ngibuze uma kuthiwa abafundisi u20 nangu 2 litha ubekwe la lethi isho ukuthi uzophuza ikota noma ngabe kwakho ujwayele ukuphuza iglasi ephelela kona kwakho we share masaba number 3 let's why imbuzi kuthiwa inephunga layo nayo esihlukile mayike yanethwa linuka kakhulu mayike yajuluka linuka kakhulu kuthiwa ke mayenze njalo noma ikuphi la ifika khona akuhlali umuntu ngenxa yephunga layo khona abazana kanjani abazalwane meke nje wathinta ilingo yena sekonakele futhi kuzokwazizwe lonke ukuthi umfundisi afikanga kade ngishonelwe ngaphinde ngabulelwa afika uJesu wafika kufulaza yini wena ufuna ebazana benkuzi ake ngilinganise nje ake ngiyalinganisa abazalwane ake ngithi ngumholi wenu lonke la Vane kufela abazana abawu10 ngizositephula kanjani ngibe u10 ngiyongcwabela ngalo kahle mzalwane futhi nale mngcwabe niyenza ayikho eBhayibhelini ingcwabo nje lento eniyenzayo program wathi ayikho masikhathi izwani inkosi yamakhosi angithi sibukela kuJesu kuthiwa wathi angafa nje uJesu wathula wathi sekufeziwe wafika isikhanda wafa kuthiwa kwafika indoda eyodwa one man uJoseph wase-Arimathea kuthiwa wafika wathatha indwangu enhle akushuthi akubunuku makufika wathatha indwangu nje enhle mhlambe singasho ukuthi casket ngalesi sikhathi kodwa after ngifuna ukusho nayo iBhayibheli alishongo kanjani amen kuthiwa wathatha nje indwangu wasonga isidumbu saJesu wasithwala yena yedwa wayosifaka ethuneni ayekade eyilungisele lona waze wapanda umngcwabo kaJesu kwangekho ikhulume ezithi besikhonza naye njengoba mina ngijaha leyo sicela uzokhulumela ibandla athini uzokhulumela ngoba uzoqamba amanga manje nosisibade sihluphe ebandleni uzothi manje ubephatheka engathi ungabisa mina mhla ufe noma mhla ufe wena ubizwe mina ngifike ngisho ukuthi rejoice ubesihlupha njengamanje isendleleni yesibongweni uyabona umfundisi ufike ngiyalinganisa lezi bazali ufike nesimotis la ipheki nje mangaphi isimotis phakathi u72
la mhlambe su-100 ngibanike ngoba nangu kusafikanga kwena usufile ngenze njani ushaya imoto ngiyahamba ngiyothenga isimoto isetawuni nginike wena bazalwane philani ibana abazalwane amen ya ibana abazalwane amen amazi wayo umuntu ngela ngiqalisele funala uyazi into olwa nayo Yes, Lord. lithi iBhayibheli ku-Ephesians chapter 6 ngokuba sibambene negazi nenyama sibambene nemibuso nawo umoya ababusimkhathi funala uyazi leyo nto mawuza bonke amalebosi bengayi lapho ngeke ngixoxe into eziningi namhlanje ngicela ukusho laba le eyodwa abazali bese siyathandaza 30 minutes wami uyaphela ngicela ukusho le kuphela namhlanje bazalwane kwazini lokho lithi iBhayibheli siqondeni sitha senu sathana ngokuba sihamba sibhodla njengengonyama sifune songwini kodwa nina abazalwane emelanani naye uqinile ekukholweni nazi ukuthi lezo inhlupheko zehlela bona abazalwane abasemhlabeni haleluya amen nikhona abazalwane Oh, yes. lalela ezulwini there are billions of angels ezulwini kunama-angels amaningi kakhulu amen kodwa kufuneka ukubambe namhlanje ngiyathandaza nje ukuhlukana kwey'ngelosi ku-5 category ley'ngelosi hlukene ka-5 iy'ngelosi zokuqala ezulwini lezi ezibizwa ngamakherubi amakherubi namhlanje uzokwazi umsebenzi wekherubini hhayi lento hlezi uyikula ikherubini azimemezi kuphela uzokwazi umlando manje wekherubi vula 3:24 awuvule Genesis 3:24 siza ukuthi iy'ngelosi ekuthiwa amakherubi zenzani funda sheshisa funda Genesis 3:24 Genesis 3:24. yebo After sending them out, the Lord God stationed mighty cherubim to lithi iBhayibheli wamxosha lisho njalo kwelesizulu alibheka lifundela yona kanamfundini bazalwane wamxosha u-Adam alisho njalo lesizulu wamxosha u-Adam eno-Eva sengakuthi sebonile lithi wayesebeka iy'ngelosi ekuthiwa amakherubi lalela wasibeka zaba-stationed silinde noma siprotect indlela eya emthini ophila umuntu ophila isibambane angizwa bazalwane ngamanye amazwi umsebenzi wamakherubi